election manje kanti abazi sihlezi sine plan B nje into engangithembisa yona ukuthi bathi bahambile bayodayisa ngani. If there's one thing engangithembisa yona ukube nganifuna ukudayisa ngani ngabe ngajoin i-political party namhlanje. Yebo. Lokho kwakuzosihlukanisa ngamaqembu ezepolitiki. Yebo. Kwazohlukanisa futhi imission esiphekwayo la. But njengoba sime la simene mayor ye-IFP. Yebo. Khona abanye belapha be-MK. Yebo. Khona abanye abasupport ezinye inhlangano engazazo. Operation Dudula nayo i-political party nayo ikhona. Yebo. But ngiyantshela ukuthi ngoba sime phezu kwemission eyodwa ukuthi sikhathele abantu bokufika beyicaphunela la ezweni lethu. Iy'tolo yibona, imisebenzi yibona, iy'kole yibona, iy'bhedlela yibona, yonke indawo ibona. Abafuna ukusala. Manje ngisho uyi-IFP, uyini, Operation Dudula, uyi-MK, uyi-PA, uyini, sihlangene ngemission eyodwa. Nje sonke. So mangithi mina kukhona abelungu ekuthiwa i-AfriForum abahleli ne-research bahleli nama-tools angahamba yokugada lapha eBoda. Yebo. Niyayizwa into engishoyo? Abangakwazi ukuthi le nkinga esikhuluma ngayo isolveke. Lokho akuboni kuyodayisa ngomhlaba. Yebo. Angiyanga mina uyokhuluma ngomhlaba laphayana. Angiyanga ngokhuluma nge-apartheid. Angiyanga ngokhuluma ukuthi abantu abamnyama qhubekani ba-oppress ngoba nakho nina nabelungu. Angiyanga mina lapha ukuyoncethezela abelungu. Abelungu mina ngakhula nabo ngibasami. Ngiyabonga mama. Wafunda nabo. Mina ngizonto ukuthi ngangifunda nabelungu. Wafunda nabo. Ngiyabona ukuthi abantu balokhu benisabisa ngabelungu la. Ngafunda nabo mina abelungu. Ngafika esikoleni yayingaculwa ingoma yesonto. YesiZulu noma yesiSuthu noma yesiPedi. I was the first one ukuthi we-principal asicule phela ingoma zabezezulu zethu zenkolo nathi esikoleni sethu. Yabona ke good girl. Ngeke ngiqale ukusala umbusa womlungu mina manje. Yebo. Manje ngeke ngingahlali nomlungu bezosinika isolution yalento esiyifunayo. Nje. Noma bangathina abantu. Ngoba at the end of the day yabo ama-political parties enu amanye ngimtshele bayazi ukuthi niyabasaba belungu. Nje. Bayazi ukuthi nisanaleyo fear ye-apartheid. Manje every time akhona isolution iqhamuka nomlungu bakutshela ukuthi at the end of the day umlungu. Asile thina lapha yini ukuyokhuluma ngokuthi abelungu baqhubeka sicindezele into yokugcina leso yenza. Yebo. Siyokhuluma ngokuthi lezi zinto eninazo amathuluzi eninawo ukuthi nivikele leli zwe lethu. Siyawafuna nathi for abantu abamnyama.